Niyazwa insizwa zakithi ungabi nandaba insizwa yakithi ukuthi awukho phambili ungabi nandaba ukuthi awukho phambili mkhaya makunomfowenu phambili ukhona wena ngithi sibambe la senzele ukuthi sibambe umthetho sibalaye laba abaningi ukuthi sizobona singoni senze into yethu ngoba kodwa kugcineni khona ngithi senza yona noma ngabe kwakasenzi ngale ndlela thina esifisa ngayo ngempela kodwa ekugcineni kosuku makugcine kwenzeke lokho esikufunayo kokuthi sikhombise ukuthi njengoba amadoda emaningi kangaka kusho ukuthi ngempela ikhona inkinga eSouth Africa ngoba njengoba amadoda emaningi kangaka kusho ukuthi amadoda awasebenzi ningahlakazekile ingane zakwethu masithi nje sihamba ngolayini owodwa ngisho singaze siyofika kuleya nsimbi sibambe lowo layini owodwa sisho igameni lodwa emlonyeni bese ningabizi ingoma ngemuva nivuma ingoma ibizwe ngaphambili nenzela ukuthi masiyiyeka thina ngaphambili sifake enye ngisheshe nizwe ngemuva nizinsizwa mina ngiyanizwa uyabona lokhu ngifikile lapho ngenza umbili wade
mina ngibheke kakhulu mina lapha eSouth Africa. Fanele ulalele le insizwa le. Bese kuthi le ilalele mina. Bese kuthi le ilalele le. Bese kuthi le ilalele le. Siyoshintsha yodwa sonke. Mangabe ngibeka ubhoko phansi la ubona uhlale phambi kwakho, bambe ehlombe uhlale phansi. Same time. Mabuzi. Uzobona sesifile ukuthi awukade kufiwe. Hayi ukuthi ulokubuza imibuzo uhambe eceleni nalabo abamafoni. Lishuthe niqede ngoba laba abashuthayo basemthethweni weinsizwa ngithi. Laba abashuthayo basemthethweni. Vele lama video nizowathola. Lapha kuthi ukuthola. Uyabona nje kunodokotela lapha siyanithanda wobo sisileswa yini. Hey siyanithanda. Kodwa phela ningangifa kahle. Asinazi. Nibe ngapha nje eceleni kwethu layinweni. Uyabona nje masamba la libambu layinweni ngapha eceleni ningangeni insizweni. Umthetho wakwaZulu. Sizobuyisa lokho ke thina. Sizofundisa izinto zangempela ezazifundisa ukuthi umuntu wesifazana akabekwa phambili. Ningayi ngepolitiki kuthiwa kuyalingwa nakho into elinganayo la. Nina ningabakithi izingane zethu kufanele simvikele. Kufanele kube yithi siqushe ifuba phambili inhlamvu ingene ngithi uqala. Ingaqali ingane. Akho ke nibe ngapha eceleni. Uthando ke lona. Hayi uyabona masithi Zulu. Sithi Zulu bese kuthi nya. Makhulu umshayede umuntu. Phinda ngibize. Uzoyibona izoba yinhle kanjani. Zulu. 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 Wafuna lapha. Abantu besifazane besuke phambi kwethu, abantu besifazane asibakhathalele kanjani bafowethu. Besuke phambi kwethu. Johamba phambi kwethu komnewethu kuyathatha ujikela. Sosolandela wena. Sijika apha besiyale. Bazosikhombisa nje laba besayo
sizolandela bona. Ya. Akekho bafowethu ngicela mlalele insizwa zami akekho umuntu ohamba esikhotheni. Angifuni ngone. Akekho umuntu ohamba esikhotheni. Phethe nembubuko njengoba ngiyophinda nje ngizothi masekuthatha isinto. Bathi uhulumeni kuza abantu ba. Uhulumeni kuza abantu ba. Asohlangana khona yophela. Uhulumeni kuza abantu ba. Asohlangana Hulumeni kuza abantu ba. Asohlangana khona yophela. Hulumeni kuza abantu ba. Asehlangana yedwa. Hulumeni kuza abantu ba. Niyalalela asohlangana yophela. Cha, wengani? Amantombazana ngicela beseceleni ngemuva kwabantu besilisa. Angabe phambi kwabantu besilisa. Bakithi, onendoda yakhe lapha athatha indoda yakhe umngqondo. Ngoba phela ngeke siphinda into eyodwa. Uyangapha iqiniso nasi isikhathi. Hayi emaceleni nasi isikhathi. Akekho umuntu ohamba ngapha. Wonke umuntu ohamba la etiyeleni. Niyezwa na? Wonke umuntu ohamba etiyeleni. Wonke umuntu ohamba etiyeleni. Wabayede Nkosi abesitha onyamela amakhosi wendudu bayede Nkosi abesitha onyamela amakhosi hey wendudu abaholi bethana phambili bayede Nkosi abesitha onyamela amakhosi hey wendudu Fire and gold. Fire and gold. Say, one do. Fire and gold. Fire and gold. Say, one do. Say, one do. Fire and gold. Fire and gold. Say, one do. Say, one do. Fire and go! Fire and go! Hey, what do? Hey, what do? Fire and go! Yes,
bafethu sithokoza la sithokoza sizoba live nje uma abantu bahlala babaningi isile namhlanje mhla 21 sithokoza
hamba naye lo sithokoza eGoli.
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Baphume ngebunyenti namhla abantu balapha ethokoza. They are marching saying ukuthi ayoza hambe ngengane mazayizayi kuthiwa nje athanze angathanzi adohamba mhla ka-30 ngomhla ka-30 okuyonuka angathi kuyonukani but kuyonuka nje kuyoshuba kakhulu. Namhla baphumile siyabona inqwaba yebantu labaphumile, and I'm just thinking to myself because all these people unemployed. Cha guys, kushubile imbede South Africa. That's why bantu they are hard fall bakhathele. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.